Ugogo kaThulasizwe Nzimande ugcwele usizi. Umzukulu wakhe ubehlala noma wakhe eMawoti ngasePhoenix enyakatho neTheku. Kuthiwa ubelele embhedeni edlala ngefoni yakhe ngenkathi inhlamvu ingena ophahleni yamshaya ekhanda. Uma wakhe ubekwelinye ikamero ngenkathi uNzimande ethola umakhelwane. Umndeni ukhahlamezekile. Ngambiza umzukulu bengimbiza ngomngani wami. Yonke into ebengikhuluma noqathu abaningi futhi abayazi. Ngendlela abengithanda ngayo namkhonze ngayo engihlonipha. Umndeni uthi uhlulekile ukuthola usizo oluphuthumayo ngenxa yembhikisho nokuvalwa kwemigaqo ePhoenix. Ngesimo sokuthi wakune stairway safika iclinic ivaliwe kwaphoqeleka ukuthi nene ngoba akuhambeki ukuza la eGandi ngibuyele naye ekhaya endlini salala naye kwaze kwasa kodwa wayesaphefumula. Then after that ekuseni ngazama itransport noma ngithola itransport ekuseni nganyisa straight eEdington la afika waphelela khona umntwana. Sekuphele izinsuku le ndawo yasePhoenix isematheni ngeintsolo zokubulawa kwabantu ngenxa yebala labo. Into engidingayo nje ngiyadinga ukuthi uhulumeni akaphenye because kulimala abantu abaningi kade bengayile kulezi zinto lezi ezenziwayo and okungiphatha kabuhlungu umntana wami walimalela esendlini so mengase batholakala uhulumeni alisukumele lolu daba lakhe mena indlela yokwenza. Amaphoyisa asejube ithimba labaphenyi abayishumi ukuphenya amacala okubulawa kwabantu ePhoenix. Angamashumi amabili amacala okubulawa avuliwe esifundazweni kwaboshwa abangamashumi amabili. Bongani Gema indaba enze SABC eThekwini.